Sofikile ngempela ke ubhobhodla amabhounce lembe SK khona kuduyaza khona indlela zomsakazo Ukhozi FM indaba ekhulunywa ke iyona ke indaba ke ethinta ke iParis uzomazi kakhulu kumthandeni umfoka amanqele iningizimu Afrika yonkani yaziwa naphesheya kwelwandle ngothando kwelemfashini ingezo ke kuthiwa iyona into ngempela ke edlisayo kuze kuthiwe ke impela abantu babeyogeza kuthiwa bayahamba ke manje baya ke emdletsheni bekhomba khona njalo lebo duyaza uzomkhumbula kunempahla zokugqoka zakakhathi eyidayiswa ke izitolo ke ezahlukahlukene ungena kakhulu nje emculweni kaMaskandi usaziwayo ama-album asawakhiphile inqwaba onke kuthiwa nje hayi ngiyakutshela ama hit by hit ngoba size siyofika kwi-hit eyiParis namhlanje Umthandeni mfoka amanqele duyaza sufikile ndoda batshela ngiyanibingelela sisi uZimdola ngiyanibingelela nala uBungelisha ninjani kodwa umsakazo omusha ngiyabingelela abafowethu ngibingelela abalaleli emakhaya ngiphinde ngibingelela omama nomkhulu nogogo ngibingelele nezingane ezincane ezikhona njengamanje zilalele Umthandeni SK umnikazi weParis lo bingelelayo ke umshovu enkani kwabanenkani ngindlaba ephika kamambatha sebesula amadevana ninjani siyaphila yeah nyaka 2023 mfowethu ukhipheke ingoma oyenze noLwandle kulevel yathandwa kakhulu iningizimu Afrika yonke idlalwa zonke indawo kumanje ino 11 million wabantu sebeyibukile ku YouTube lengoma ke ingxenye ingoma ke eqokiwe kubalaleli ukuthi ke zizona ezilishumi okungakhethwa kuzo ke ingoma ke ezohlukanisa unyaka kuthini uPaula kwakho ngalolu daba olukhulu kangaka njengoba niyazi nonke siyazi sonke ukuthi njengoba ukwakhuluma ngendaba yengezo nje ukhuluma ngendaba yokuthi ngumuntu ukushuthi wesisoka uyabo ngoba ukugeza nesisoka ehambisana ngizoba mfishane kakhulu ngempendulo lapho ngizothi Ukhozi ngicabanga ukuthi lwayiqala njengoba lwayiqala luzoyigcina lona futhi into layiqalayo siyabonga kakhulu bafowethu sibonga nje uthando esilibona nisinikeza lona ngendlela nisinikeza ngayo kodwa nje impendulo yami ithi Ukhozi ngoba lwayiqala futhi ngicabanga ukuthi luyigcinayo lona yeah duyaza omhlophe yebo hlabathi zolwandle ngaphambi kokuba nje ngibuze umbuzo cha ngingacela nje ukubonga mntakababa yeah ngegalelo lakho umculo kaMaskandi siyabonga kakhulu mfethu ukusimela singamaciko yeah sifunda okuningi kuwe ngabe mangabuza nje umbuzo ube munye ukuthi mawubheka ubuka la waqala khona ungena emculweni kaMaskandi wake wayicabanga nje noma wayimagina usukuleli izinga okulona njengamanje ngoba sikhuluma nje yebo empeleni ngingasho ukuthi ngangayicabanga ngoba lento lena mawubizela entweni thina silusa inkomo emakhaya sikhetha amathole senze konke imikhuba eyenziwa ngabafana ngangithi mangisedlelweni ngiluse umhlambo wenkomo yikababa ngibone sezizihlwele ngicula ngiphambi kwazo ngaleso sikhathi ngangibona ngusho nomuntu ekhaya ngangithanda kakhulu usho nomuntu ekhaya kwaya ngokuya kwafika igeneration leyo mgqumeni nomjengiseni ngayibona sengiyibhova ke ngqo lapho ngiculela inkomo mangiculela inkomo notshani ngibona ukuthi izihlwele lezi nganginamahloni ayisimanga angangeyena umuntu nje uyabona ovulelekile kodwa kwaya ngokuya ngaze ngijwayela nje ngazi inkomo lezi ngiyibone ihleka zingahleki ngiyibone ijabula ingajabuli so ke nje ngisho ukuthi into evelayo into mawuyibizelwe kuyona iqala umncane kodwa wena unganakile uyabona yebo ngoba ngangiyibona ngilabo bantu nje ngenhliziyo yami ngiyitshela mina kodwa ngingayitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika ezingeni labo mhlambe futhi ngedlule ngidla ama-bounce manje lelipo hayi nginyukele entabeni phela manje nginyukele entabeni futhi ngiyabona ukuthi ngiyothi ngehla impela ngiyoba ngehla nezigwama zendoda yeah Umthandeni unama-album amaningi mfethu aney'ngoma ey'hlabahlosile ngiyazi ngufakazi ukuthi ayikho i-album yakho engenayo i-hit ngifuna ukubheka ukuthi uyihlonza kanjani ingoma ezokwazi ukungena kubantu
uyabona umbuzo obaluleke kakhulu lo ubuzayo sisimadobadola. Mina njengomthandeni okwami kwehlukile, uyabona. Okwami kwehlukile akufani nokwamuntu. Mina kahle kahle mawuzothi uyabheka. Imvamisa mina umlomo wami uyadala futhi uyabulala. Mina ngifana nekhehla okuthiwa ekhaya selinjani kuthiwa selikhulile. Uma lihluthuka noma licasuka sekuyayibheka izinto elikhulumayo ngoba lingathi liyakhuluma selivala indlela zabantwana. Futhi ngathi likhuluma kanti selibusisa abantwana, uyabo. So ngumuntu othi kuyangifikela ukuthi njengamanje le ngoma izoba hit. Mawuzobheka iParis nje nga interview khona la Okhozini ngathi ngizoyenza noma khathi. Kwakukhona imqondo nami ukuthi ngizoyenza nomunye umuntu oyenza uhlobo lomunye umculo. Zathi mayifeyili inhlelo kamakhathi noma idelaya ngase ngithola ulwandle enkulu. Kwavela kwaphuma lo sweedoda weParis. Paris njengoba nje uma nje igijima kangaka emlandweni owedlule ngizokhumbula ukuthi kwaba khona nezinophobia ngaze ngayenzela music video. Kanti ngenza music video exenophobia nje izoba khona in 2 weeks. Mina ngikhulume before, uyabona. So ngizama ukuthi into eyihit mina kahle kahle noma ingoma into esukuzothandwa ngabantu ngiyakwazi ukuyishayela umhlahlo ngoba vele ngumuntu nje ophila impilo yokuthi into engikhuluma isuke izokwenzeka. Nento engisolayo isuke isolisa leyo nto, uyabona. So nganjalo nje. Asikhulume ngokuba ibrand kwakho naleli zinga leli osekulona ukuthi njengomculi nanjengomthandeni. Ngiyazi ukuthi khona nabanye abantu futhi ababukela kakhulu kuwena. Nakhona nabanye abaculi futhi ababukela kuwena. So uyiqoqa kanjani wena njengebrand nanokuthi ube isibonelo esihle njengomuntu oyibrand ukwenza kanjani ukuthi ukwazi ukuqoqa lokho ukuze kuphile kuwe ube isibonelo esihle? Yebo, okokuqala nje ibrand mina ngaziwa ukuthi ngiyigcokama. Ikhona ukuhamba phambili nokuthi ngiyacula. Umsebenzi wami ngiyawukhathalela. Uma ngiyongena e-studio angiculela umuntu ongithandayo kodwa ngiculela umuntu ongangifuni ukuthi akangifuni. Ngiphinde futhi njalo uma ngiya kuma-event ngithenga ishirt elisha elimhlophe. I-event ne-event ngisuke nginento emhlophe engizoyiqoka ngoba ibrand ngavuma, uyabona. Ngiphinde futhi ngikulungela ukuthi makuzoba nodaka lapha ngoba kungoDisemba nje lapha engiyakhona kufanele mangifika begcwele udaka abanye abantu mina langabikho kumina, uyabo. Kunezinto ezithile eziningi bese kuzoba nanokuthi ke ibrand yami ayihambisani nalento yokukhuluma kakhulu, uyabona. Ihambisana nokuthi ngenze into nje abantu bechazeke. Ingakho uzothola ukuthi khona namatema lombhemu ugadla lapha bethethiza njengamafuphe ezinyoni. Ngoba isikhathi esiningi ivele impilo esiphilayo nabafowethu labo omshovu nani sihlale kudlalwa nje kumnandi sihleka. Abantu abaningi bafihlelekile uqobo likaMthandeni ukuthi umuntu onjani until uze kufikele izinto zo TikTok nokuthi kuvuleleke o live sijwayelo ungena live bakhani be understand ukuthi awukanti lo mbhemu nje yena, uyabo. Abantu bebazi ukuthi uMthandeni umuntu ophakeme ngoba egqoka amashethi amhlophe, umuntu oyitshelayo, umuntu ongabathanda abantu. Kodwa manje mase kuvela lezi zinto bakhani be experience akhe impilo yami ukuthi lo muntu kanti unje yena, uyabona. Okay, mzuzu besho midnight lishayile ihora lesishiyagalombili ngobuza ke mlalo Ukhozi FM. Sinaye ke Umthandeni SK insizwa la kuyona ke ikhipha ingoma ke iParis hamsana naye ke ulwandle unkulu impisi la yakhoma ke namhlanje la kunamba 100k Nosika Road. So gijima nje si dayise masibuya ngapha sibuya nayo ke le ngoma le okuyona ke esusa umsindo. Impela. Khohlwa le ayindawo umakoya ilasinamba ingakara ayina expiry date uyishiya la uyithola kumele ayinyakazi ngaphandle kuma uyisebenzisile le MTN Freedom Plan sifikile isikhathi sokuthi usithengele idatha engaphelelwa isikhathi vuli MTN app ushintshele kwi MTN Freedom Plan usithengele